IGcokama Elisha seliphumela obala ke udabeni lwengoma ke yokuhlukaniswa ke konyaka zizwele egeqa amagula ke ethatha isinqumo. Ngizwile ukuthi lapho oKhozini nenkulumo ethinta indaba zeingoma zokuhlukanisa uNyaka njalo njalo. Oh yeah. Ngicela ukujustifya lapho. Ngilungise ngoba ningimbuze khona neinhliziyo zabantu nembono yabantu ehlukahlukene. Ngicela ukusho bafowethu ukuthi no, uKhozi FM isikhundla khonje somsakazo. Ngikusho lokho ngungananazi okokuqala. Okwesibili ngizocela ukuthi ni uKhozi FM nibambisane nomphakathi ngoba mina mangishaya ingoma iParis ngangishayela umphakathi. Umphakathi ulalela uKhozi FM. Inkosi ngabantu, umuntu ngabantu. NoKhozi idinga umphakathi udinga uKhozi. Yes. Ngicela ukuthi nje ake ngiyiqhathe phakathi kwenu bafowethu nabalaleli nomphakathi ngoba umphakathi ujabule bafowethu angifuna ukuqhamba amanga. Ujabule ngakindlela ingoma igushi iqopha imlando usuku nosuku yashaya imiliyoni ngosuku. So njengamanje bafowethu kuyoba kuhle kuyobajabulisa futhi abantu abangumphakathi ukuthi beyibone ikhona beyiqhathwa phezulu lapha oKhozi FM. Okunye angeni khona kodwa nje ngisekuthena abantu abajabule bafowethu siya kwi-festive songena kwisama ngicela sijabule bafowethu ngendlela exakile. Uqedile ngajole mfowethu weNyathi. Injalo indaba bafowethu ke umthandeni ke iGcokama Elisha ke esokhozini ke FM ke lapha na ke uhlelweni ke luka Selby kanjalo ke noJathu kodwa ke kuyizo ke kuthiwa woza nabangani bakho kusho njalo bafowethu isinqumo ke sime kanjalo umthandeni ke uthi ke ayilimeze ejeni into ingabalandeli ingabathandi bomculo ingathi amabhinqa ukuthi thina sifunani kodwa ke uselivulile ithuba eliqondile futhi elibonakalayo mina bafowethu ke ngisathi nje hulu kusho ilezi bengophathele zona.